Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Zisesitelekeni ezase Nkonyeni. Bazokhomba unotshwala abafuna umsebenzi ngesankahlu kanti lihlakaziwe elekhaya labadala eMgungundlovu. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu lidume esandlwane siyakhuleka. Zingenele isiteleka samaholi izisebenzi zikamasipala Nkonyeni njengoba zithi izingxoxo zakamumva neziphathimandla zikamasipala kwathathwa isinqumo sokuthi bakhokhelwe imali ezinyanga eziyisithupha ongenye yezinto ababezicelile. Lezi zisebenzi sezinesikhathi eziqhinqa ngaphandle kwamasanga lo masipala njengoba ke sezizeza thatha isinqumo sokuwabeka phansi amathuluzi. Ngemuva kokuhamba kancane kwezingxoxo ukuzama ukuthola isombululo ngokufunwa yizisebenzi zikamasipala Nkonyeni, lezi zisebenzi zibeke phansi amathuluzi kuze kube umqashi uyabalalela. Esinye sezisebenzi siyachaza. Kuthe kuqeda ukuhlanganiswa komasipala ababili owawubizwa ngezinqoleni neHibiscus. Kwase kuzoba Nkonyeni ngoba yaseyihlangene la emasipala yombili. Then okuhambe kwahamba ifull council ya resolve ekuthenini kumele ba-applyele i-grading ngoba ngaleso sikhathi bese grade 4 nangempela satholakala ke certificate ukuthi Nkonyeni siye grade 5. Emva kwaloko ke amakhansela abesekhokhelwa i-back pay ka-18 months nama senior managers aphinda anyuselwa ku grade 5. Sasala thina njengabasebenzi i-union yaselithathu udaba yalidlulisa ku-arbitrator, yahlala ke-arbitration, yaphuma i-ruling ngokuyi-award ethi abasebenzi mabanyuselwe ku-grade 5 before or on the 31st of October. 2, bakhokhelwe i-compensation ka-6 months salary. Uthi saphuma isinqumo sokuthi abakhokhelwe. Ngomlomo kaSekela Meya wathi they took a resolution bathatha isinqumo sokuthi abazuyi-appeal imatter yethu, abayi-object noma abayiphikisi kodwa bazosikhokhela imali yethu. Kuphela ukuthi ngeke bakwazi ukusikhokhela yona njengoba injalo kuzodinga ukuthi kuhlelwe ukuthi sokhokheleka kanjani. Emva kokuba ikhulumile uDeputy Mayor kwalandela uSpeaker uMapu naye wamfakazela futhi wathi cha uqinisile uSekela Meya kulento ayishoya abasebenzi siresolve ukuthi bakhokhelwe. Kwase kulandela uChief Whip naye futhi wayifakaza ke leyo nkulumo enjalo. Uthi kade babeqhenqa kanje kanti bazolinda kuze kuphume isinqumo. Now ke ithi ke resolution yethu njoba sila asindawo la siyohlala la kuze kushaya izikhathi zokuvala kwama office. Futhi sizoba ingcenye yomhlangano ngo2 iTroca maseyifika sizocela ukuthi sibe ingcenye yabo ukuze kube lula ukuthi sithole kahle yonke information injengoba injalo. Ukhulumela umasipala Nkonyeni uthi kusakhona izingxoxo eziqhubekayo. Kusakhona izingxoxo ezikhona ezibanjwa iTroca kanye ne-leadership ye-union ukuthi mhlambe kuzokhokhwa kanjani nanokuthi kuzokhokhelwana into engakanani. Kukhona nesivimbelo sasenkantolo esikhona sokuthi implementwe i-award. So kunalezo zinto ke ezikhona zombili engasho ukuthi zisabambezela okanye zenza ukuthi isimo mhlambe usibone njengoba sikanjeni. Kodwa ke sinethemba ukuthi umhlangano ozoba khona namhlanje beTroika mhlawumbe uzophuma nesixazululo sokwazi ukuthi mhlawumbe lolu daba lufinyelele emaphethelweni. Kushaya isikhathi sokuthi thina siye emoyeni kusaqhubeka izingxoxo. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uSenzo Mchunu uthi bafuna ukubhekana ngqondo abasekhaleni lokuphazamisa imisebenzi lapho kwakhiwa khona befune ngodli umsebenzi. Lokhu kudalulwe uMchunu ekhuluma ngesikhathi eqhubeka inkomfa yokulwa nobugebengu emkhakheni wezokwakha. uMchunu uveze ukuthi bakhulumisana nezinkampani ezahlukahlukene zonogada ezizimele ukuze kube nobambiswano kuliwe nalesihlava. Lenkomfa ke isingethwe eThekwini. Kubhungwe kabanzi ngesihlava sokuphazanyiswa kwemisebenzi yokwakha yilabo abafuna ngodli umsebenzi. Ekhuluma lapha ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli
ugcizelele ukuthi ke kabasafuni ofisha abancane kepha sebefuna ke laba abangongqondongqondo ekukhandele amatulo okuphazamisa lemsebenzi. Kukhona ke uhlobo lwabantu engingalichaza ngokuthi abantu hayi nje abayizephula mthetho eNingizimu Afrika kodwa abayizitha zeNingizimu Afrika. Umuntu nje uphuma kwakhe athi sekuyakhiwa lapha emgwaqweni khona inkampani esiqalile inkontraka eqalile athathe ibhamu nabangani bakhe khona athi akume ngifuna 2 million akaze usebenza akaze afake emaphepha akaze akayimisele futhi ukusebenza ufuna 2 million kulo esikhathini esiningi manje laba abantu abasobetholela umathenda abantu abamnyama so babopha labantu bazohlala ejele kodwa sesifuna manje laba ababathumayo laba bahlele endaweni ezipholile abathumela bonke laba bantu okuyibona abakhokhela nebhama abakhokhela nabo bonke laba bantu abenza leyo nto seduze nabo. Isifundazwe iKwaZulu-Natal isona okuqubuke kuso lo mkhuba eminyakeni yedlule wabeke ususabalalela nakwezinye isifundazwe. Inqwaba yamabhizinisi iphoqeleke ukuvala kanti ke abanye balahlekelwa izimpilo zabo. Ungqongqoshe womnyango wemisebenzi yomphakathi kuleli uthi ke bazofaka emabhukwini amabi abangawenzi kahle umsebenzi. And we are also very clear that where businesses do not pay subcontractors, that they too will be blacklisted as well. You cannot starve small businesses that rely and require cash flow because you don't want to pay them. Remember that a lot of these businesses get paid monies up front, and then unfortunately what they do is they then use that into other projects and they spread themselves too thin to the point that they can't manage cash flow in any project, and then they go down. Ibalelwa ku 63 billion rand imali esilahlekile ngokuphazamiseka kwemisebenzi kuleli. Kuvele ukuthi ke icela emakhulwini amabili imisebenzi sephazamisekile kuze ke kube manje kanti ke osomabhizinisi abancane ibona abathinteke kakhulu. Many of us lost so much. Reputations, people lost their lives. Contracts were deviated from. But like in situations like this, how do we redress what happened in 2018? I'd just like to raise an issue where us as small contractors being exploited by the big contractors, where do we report such incidents? Because there are some selective rates that are known that these jobs are for black people, and that is a big exploitation that we receive. Kule ngqungquthela kuphinde kwabhunga kabanzi ngokuqashwa kakhulu kwabokufika kuleli ngenhloso yokonga imali kanye nokwakhiwa kwezakhiwo ezingekho esimeni nezigcina ngokuwa. Kanti ke akusalanga ngaphandle ukuthi labo abafisa ukubika izigameko zobugebengu balolu hlobo banovalo. Endabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Lihlakaziwe ibhodi lekhaya labadali Isabel Beatman Home eliseWoodlands eMgungundlovu kulandela ukuxhashazwa kwezimali. Lokhu kuvezwe ngungqongqoshe eminyangweni wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uMbalishinga ngesikhathi ihambelele likhaya. Ushinga uthi uphenyo lwabo luholele ekutheni lihlakazwe leli bhodi njengoba belingekho emthethweni lingabhalisiwe eminyangweni futhi ke lisebenzisa imali ngendlela engafanele. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uMbalishinga uthi bathole izinsolo zokungaphatha kahle kwemali yekhaya labadala Isabel Beatman ngakho baqalisa uphenyo. Bathola iminingi kakhulu imigomo abayiphulile njengokuthi nje iboard iqobo lwalo belingabhalisiwe ngokusemthethweni ngesikhathi kwaphuma abanye fanele kungena abanye laba abangenayo bangabe besabhalisa ngokusemthethweni kwilokhuzane kwi-department yethu njengokulawula kwe-NPO Act. But ezinye zezinto ebesiyibona njengokuthi bathi beyiboard baphinde futhi baba basebenzi lo nje ophethe ifacility uphinde abe yimember yeboard and umthetho awuvumi ke lokho ukuthi kwenzeke. So lokho ke ku compromiseile ke indlela ifacility esebenza ngayo. Kunezimali esingakwazanga ukuyibona ukuthi sisebenze kanjani, abanye bengakwazi ukuveza ama invoices abanye na kwi statement mabebhalile akuveli ukuthi le mali beyikhokhela abane nawo futhi amalungu eboard aphinde enze umsebenzi noma ibusiness nesikhungo
so kuningi ngempela nje okonakele sibala lokho okumbalwa. Izisebenzi zaleli khaya bezibhikisha ngaphandle ngesikhathi siqhubeka umhlangano wangqongqoshe zikhala ngezingqinamba ezahlukene okubalwa okungaholela ngesikhathi nokuholela imali eshodayo. Inkinga ke ekhona ukuthi abaholi ngesikhathi baholelo ohalf lokhu kwasuka kuqala lonyaka lo abayithola imali ephelele isimo nje abasebenza ngaphansi kwazi abaprovidewa ngama PPEs ngisho ama gloves la ayawashwa bawaphinde anika omunye umuntu ama gloves asetshenziswa omunye izinto nje zokusebenza azikho and siyabona ukuthi masithula lana kuzophinda lesa sesidimeni ekuzogcina ngoba yabona ama residents uthi awekhona wesimena wahlala ngaphansi kwesimo esiright. Ushinga uthi balihlakazile ibhodi imbumbulu ebeliphethe leli khaya ukuphuthuma ibhodi sivumelene nalo ukuthi alisekho lifana nabangasekho ngenxa yokuphulwa kwalomthetho sizokwazi ukuqoka iorganization ezosilekelela ukuthi oversee iphindi ba establish futhi ukuthi kube khona iboard elisha kuba neAGM kube khona iboard elisha sikwenza lokho ke ngokubambisana bekhona no ward councillor okusho ukuthi umphakathi uzobe sithombeni ngokwenzekayo ngoba asithandanga ukuthi singaba move abantu abadala kufanele ngokusheshisa sibathathe sibabeke kwenye indawo eright kodwa sibone ngeke kube kuhle ngoba mayise emphakathini nomphakathi uyazuza ngoba iwona othola amatoho la nama services so sizolungisa nje kukhona la hoping ukuthi einsukwini ezizayo bazobe sebekwazi ukuyimela on their feet. Ezindabeni za1KZN TV ku Ayanda Dube ngiselense eMgungundlovu. Kuleli qophelo ake sithi khulu uqhushwi ezitolo sihlangabezene nezinye masibuyi. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Zisesitelekeni ezase Nkonyeni. Bazokhomba onotshwala abafuna umsebenzi ngesankahlu kanti lihlakaziwe elekhaya labadala eMgungundlovu. Undunankulu kwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi likhulu iqhaza elabanjwa ngabomdabu waseNdiya ekwakhiweni kwalesifundazwe ngisho nomnotho wasimbala. Umphembu usho kanje ngesikhathi kunesikhumbuzo seminyaka eli-168 kwafika bomdabu waseNdiya kuleli. Ngenyanga kaLwezi ka-1860 kuya kunyaka u-1911 babalelwa ku-152,000 izisebenzi ezingabomdabu waseNdiya ezasuswa ezweni lazo zalethwa kuleli kwaZulu-Natal ngesikhathi lelizwe lisacindazelwe ngamaNgisi. Iningi labo lalithenjiswe impilo engcono kodwa lazithola selibhekene nobunzima ongangokuthi laze langena emaplazini lisebenza ezimobeni nakumzabalazo wenkululeko yabacindazelwe ikakhulukazi abendle emnyama. Sengamahlala khona ukuba minyaka yonke ngenyanga kaLwezi uhulumeni wesifundazwe bamsene nezinhlaka ezahlukahlukene kube nombungazo walokho. Kule nyanga kubungazwe iminyaka eli-168 bafika nobuthanyelwe ke undunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal uThami Ntuli nezinhlaka ezahlukahlukene zomphakathi nalapho ekhuthaze khona ubunye kubantu besifundazwe kungakhathalekile ukuthi ke bangaloluphi uhlanga. Siyazi ukuthi sokuthi isizwe Indian nation babungaza ukufika la ngo-1860 la eNingizimu Afrika. Manje ilo msebenzi lona bese uhambela usuku lonke namhlanje basilapha abakwenza ngey'nhlelo ezahlukahlukene olukhulu kunabo konke ukuthi babungaza ukufika kwabo la usuku lwabo lolukhulu lokuthi bafika la. Siyakhuluma nalolu daba lolu lokwakhiwa kwesikhumbuzo laba bokuqala abafikayo khona lapha. Siyazi ukuthi ke banomnikelo omkhulu la esifundazweni kwaZulu-Natal kwezomnotho banomnikelo omkhulu nasekunikezeleni ngeculture. Umongameli wenhlangano engenzi inzuzo iSivananda World Peace Foundation uIshwa Ramlachman Mabheka Zulu uthi akubeke nokubekezelelana kulelizwe kuphele nokucwasana ngokubuhlanga. We are here now 164 years. Where to from here? We have to unite as a nation. We have to build a society.
We must come together and understand each other, have tolerance towards each other, and we urge for peace amongst everyone. We must say no to racism because King Shaka wanted one nation. And when we look back, Mdlogomban, we salute him, Isilo Skulu, Bechan Pumaskuin, Zuluele Pezul, because he was a champion of social cohesion. Eqhubu Mabheka uthi ke lesi isikhathi sokuthi omunye afunde komunye. And I will promote Zuluness, Indianness as one nation. We must not differentiate amongst each other's belief, whether it's language. We must learn to start learning from each other so that we can understand each other and build a society. But peace must prevail. Unless we do that, then only we can be able to say that we live in a society that we live in is equal. Inkantolo kaMantshi yaseMthunzini ihlehlisele umhlazi li-12 kuZibandlela icala lomliso olinganiselwa eminyakeni engama-45 wasentuze osolwa ngokudlwengula intombazanyana encane eneminyaka eli-18 ubudala khona endaweni yasentuze. Unina womntwana uthi okwenzeke kumntwana wakhe akusoze kuphole. Ngakho-ke ufuna umthetho ukuba udlale indima yawo wenze ubulungiswa kuleli cala. Inkantolo yaseMthunzini iphindeke yakuhlehlisela umhlazi li-12 kuZibandlela ukulalela kwecala elibhekene nomsola wesilisa olinganiselwa keminyakeni engama-45 ubudala osola ngokudlwengula umntwana entombazanyana nophindeke abe ngumakhelwane wayo nomlisa. Ukuhlehliswa kwalecala kulandela ukuthi inkantolo ke iyalele ukuba ke kuqoqwe ubufakazi obanele. Le ntombazanyana ke eyenza ibanga le-8 grade 8 yaxoxela unina ngesigameko esifana nalesi senzekile, kodwa ke umsolwa wayisabisile ngomese ukuba ke ingasho. Ekhuluma neziko lezindaba unina womntwana esimfihlile ukuvikela umntwana uyachaza. Ingane yami yayivakashela ekhaya kubo, so ngokuthi i-TV ayikho ekhaya kubo abayibukela khona bahamba ubuye i-TV kamakhelwane, so ubaba kamakhelwane waseyibamba ingane wayerepa, wathumela ingane ehamba nazo esitolo ozohamba uzothenga ukuthi khona esale enze le mkhuba yakhe le. Wayehlengula ingane wayithembisa imali, washo ukuthi wena uyasebenza kwamasipala uhola imali enkulu, ingane ishoda ngane ekwesikole, wazingane ishoda ngalutho. Wayibamba wayixavuna yedodela ekamereni, thatha umeso esiqoba mfino wayisabisa ngaso ayisebenzisa ekamereni lakhe. Wathi kusoza amasipala wakhe imaphesili phakathi umsebenzi ehlengula ingane, wathi uzoyithengela yonke into ayingasho. Ingane afike yasho sibuya khona lapho. Ingane yafika kumina ngathi sinqumo mina afela amaphoyisa, sahamba sakhona kubo kaMsolo semfice kusuku ethelele amthatha amaphoyisa. Ngemuva kokuthi umsolwa ke wayevelile ngokwedlule, inkantolo yamenqabela ibhayili. Umama womntwana uthi ke njengoba inkantolo emenqayela ibhayili uyafisa ukuthi ke nomthetho udlale indima yawo igcineke umgwebile umsolwa ukuze ke kwenzeke ubulungiswa kuleli cala. Engifisa kakhulu mina ngifisa ukuthi lo msolwa makaboshwe engadedelwe futhi nebhayili. Ihlukumezeka kakhulu ingane emincane, ihlukumezile ingane emakhulu. Angithandi ngifuna ukuthi eboshwe engadedelwe. Amalungu omphakathi abe yingxenye yabantu abazokweseka umndeni. Ilungu lomqembu lomkhonto wesizwe party lisigxeke kakhulu ke lesi sigameko labesenxusa inkantolo nohulumeni ukuba ke ubuyekeze eminye yemithetho ukuze abantu benze isigameko esifana nalezi bajezeke ngezenzo zabo. Sizelana ke sizoma ukuthi umsolwa fanele athole isigwebo esimfanele, umthetho udlale indawo yawo. Sithi no to GBV. Siphinde futhi sithi njengoba sibheke ku 16 days of activism, sizothi umthetho udlala indawo yawo. Singajabula mangabe umsolwa ezothola isigwebo esimfanele. CMK sithi umthetho awuqine umthetho, ayibuye lento kubantu yamadoda, kubuye ubuntu bube kubantu. Ngabuye futhi ngisho ukuthi mhlawumbe la kuhulumeni mangenziwa lento leyo ukuthi mhlambe kume nama class angaba khona ukuthi befundiswe abantu besilisa ukuthi uno ngoba uma ubuka njengathi nabantu abakhula kudala
khona isikhathi sokuthi umuntu mayithi no sibuye sithi hayi uyadlala so ufuna ukubona ukuthi kuzogcina kwenzakaleni kanti kulezi insuku zanamhlanje uno Leske izindaba zo1 KZN TV ngengosamukeliso enqulunga kisemthunzini. Kwentela enzansi ngenkinga yamanzi kumphakathi wasemacambini eGingindlovu lokhu ke njengoba umasipala wesifunda iLembe uhlabe isoyi lokufakelwa kwamanzi emakhaya lo mklamo wamanzi usesigabeni sesibili uzodla imali engu47 million wamarandi. Umphakathi wasemacambini uphakelwa amanzi umasipala wesifunda iLembe ngezimoto zamanzi kanti lo mkamo wamanzi uzophakela imindeni engaphansi kumawadi amathathu okubalwa kuwona uward 2 uward 3 kanye noward 9 kumasipala iMandeni. Sisemacambini sothula uphase 5D weproject wokufakela abantu amanzi emagcekeni ukwenza lama house connection ngoba asawenzi la uthi sixhume ngo200 meters ngaphandle ukuthi bekhe ndawonye bewomakhelwane. So kodwa la seward 9 eduzo enkantolo yenkosi la sothula khona le project le na eli last year besithulile uphase u5C lo no phase 5D so uzophakela abantu amanzi ke endlini yonke ke le area leni ezophithinta uward 3 uward 9 kanye no ward 2 and then ward 8 nase ward 1 ibulk pipe isagcinela ngasenyathini ngamanje ipipe elikhulu lamanzi so ibona sibafakela so izoqhubeka le project ibhekelena ke phambili babiqhubeka phambili then nanabo sophinde sibafakeleke amanzi. Lo mphakathi wethulelwe ke lolu hlelo lwamanzi obehlanganiswa kanye nomhlangano lapho umasipala iMandeni bukozothulela khona ke lo mphakathi iDP. Imeya uShando uthi nakubabhekeleke nesomiso kodwa abanazo inhlelo zokusondezela umphakathi amanzi. Ziningi inhlelo esinazo ke zamanzi abantu esibalela ngazo la sisanda kuthenga ama water tank mhlawumbe I think nani bendaba nibabonile nani khona siba introducer outdated nama wadi yonke sine water tank manje kunamabhola again iyona le wadi siyona ward 8 ward 3 ward 1 eswakhile noma eswakhayo namanje wa talking amabhola and aphe kwalokho khona amanye awesolar amabhola esingasalindi esikhoma ukona leswakhe ward 1 nase ward 8 ukuzama ukumenta abantu wale project sokuyona ezoqeda usizo lwamanzi amacambeni kodwa zikhona izinto elementary ezokwazi ukuthi sibalekelele khona manjalo imeya kamasipala iMandeni ithi luphelile kusizo lokwentuleka kwamanzi emphakathini wakheleka amacambeni namaphethelo. Abantu baseMandeni ke sebezothola amanzi kakhulukazi abantu abasuka emakhaya so intuthuko bazobe beyibona ngamehlo njengoba ubaba uShando naye ezobe sikhona la silomcimbi namhlanje siyenza iproject yamanzi kakhulukazi ke futhi abantu kakhulu abahlukumezekayo kulolu daba keke kuba abantu besifazane okuyibona abahamba indawo ende bezofuna amanzi kube indawo ende bethutha amanzi bezopheka bewasha beze izinto ezifuzelezo njengamanje ke lolo sizi sizolisusa ngokuthi sidontshe le project. Amalungu omphakathi alithokozele ke lolu hlelo lwamasipala lokusondezelwa kwamanzi emakhaya oluzoqeda ke isomiso kule ndawo. Singajabulela kakhulu nje mase sisame ngempela ngamanzi ngoba inkinga nje amanzi inkinga kakhulu la emacambeni yona into eyinkinga kakhulu. Amanzi njengamanje ayafika amavaterkani ngosuku afika ngalo ahambe ethulele emgaqweni aphinde futhi asilethele emathankini. Angithanda ukuqamba manga thina nje ukuthina before bekunenkinga kuphela amasonto engethi kodwa njengamanje aseyafika lize lifika ivaterkani kukhona amanye asekhona okwamanje nje amanzi si right siwathola ngendlela eright. Kuyintokozo kakhulu ngoba thina la emacambini amanzi kade sawahluphekela amanzi singenawo nakuba ke kodwa bekho belukhona uhlelo lamavaterkani ebelusilethela amanzi but wonke umuntu uyajabula amanzi uma esezowathola ekhaya ngoba sekuzobalula. Izindabeni ze1 KZN TV kubi inkosi enhle Mthembu emacambini. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabezene nezinye masibuye. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Zisesitelekeni ezase-Rain Konyeni. Bazokhomba onotshwala abafuna umsebenzi ngesankahlu kanti lihlakaziwe elekhaya labadala eMgungundlovu. Ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.98 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u19.01 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u22.77 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$2,618.82 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$73.30 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo.
Ezemidlalo zidlala indima enkulu ekuthuthukiseni intsha iphinde iqhele ezidakamizweni. Lawa ke ngamazwi enkosi yesizwe sakaMthiyane Ntambanana, inkosi uMchazeni Mthiyane ngesikhathi ke kunezemidlalo ebelihlelwe ngokubambisana kanye nenkampani yonogada isinqobile security enkundleni ezemidlalo eMambuka. Lemidlalo ibiqanjwe ngeInkosi Mthiyane Tournament ibihlanganisa amaqembu ebhola lezinyawo ebeqhamuka zonke izigodi eNtambanana. Lemidlalo ihamba ibanga elide ukuba ke intsha iqhele idakamizweni. Imidlalo ihamba ibanga elide kakhulu. Kodwa mhlawumbe engaphawula nje ukuthi esikwenzayo ukukhuthaza nje intsha ukuthi igxile emidlalweni iyeke idakamizwa nobugebengu. Inkosi uMthiyane inxuse ukuba ke lemidlalo yesekwe ukuze ke idlondlobale. Ngiyafisa ukuthi nakwezinye inkampani ngathi singalifaka uxhaso kungagcini nje kube umdlalo webhola kuphela, mhlawumbe uhambe kunalaba abagida ingoma abanekhono elikhulu endaweni yokugida ingoma, abanye bangabagijimi, kube imidlalo nje ehlukahlukene ingagcini ngokwebhola kuphela. Labo bebengabaxhasi balemidlalo okuyinkampani yonogada isinqobile Equestrian Security bathi bayabuhlonipha ubukhosi kakhulu ezindaweni abasebenzela ngaphansi kwazo, lokho ke okwenze babona isidingo sokuba besungule kezemidlalo njengezaba zokungenelela kwabo ukuba ke intsha iqheleke kwizidakamizwa. Sine tournament yezemidlalo igama layo siqame ukuthi Inkosi uMthiyane Soccer Tournament, ukuhlonipha inkosi yala kulesizwe sakaMthiyane ngenxa ubudlelwane esinabo nenkosi, njoba sisebenzela endaweni zaka Transnet, sigada ulayini ohamba khona endaweni zasemakhaya. Sike sabona ukuthi enye into engasisiza enciphiseni ubugebengu ukuthi kube khona esikwenzayo entsheni, sihlanganisa intsha ngokwezemidlalo, ngoba kuyabukeka lesikhathi samanje ukuthi intsha iuvazi iningi izinto enganakiwe ngazo. So njengenkampani ezokuphepha sike sabona ukuthi ake senze into ezobahlanganisa ethinta ubukhosi, ngoba siyabuka ukuthi endaweni eziningi futhi ubukhosi abusanakwanga. So sisinqobile siyakuvuselela lokho kubantwana abasho ukuthi bakhule bazi ukuthi endaweni zabo khona ubukhosi biyahlonishwa futhi. Kulemidlalo kuhlonishwa ke amaqembu enze kahle ngezindondo nangemkomelo eyahlukahlukene. Ikhona ke nemkomelo esiphethe njengokubuka lapha etafuleni, siphethe i-trophy ya number 1, sibuye siphathe nomshayo wamagolo ovelele kule tournament, siphinde siphathe ne-trophy yomdlali goalkeeper ovelele kule tournament. Ezindabeni ze1 KZN TV kube Inkosi Enhle Mthembu eMambuka eNtambanana. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ondlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi nakanjani kusasa nezinye. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.